Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzethathe isinqumo sokukhumelana umlotha ungizwe mkhulu nondunankulu akaZulu Natal uSihle Zikalala emva kwengxabano ababa nayo kwingoma kazwelonke bagcina sebevulelane amacala. Ungizwe mkhulu emva kokuba nenkulumo nabezindaba ubesethatha isinqumo sokuthi bexolelane noSihle Zikalala. Ubhale ekhasini lakhe wazisa abantu ngalolu daba uthe abantu base South Africa ngomoya wokuzwana kanye nobumbano kwaZulu Natal ngithatha isinqumo sokulihoxisa icala ngilivulele uPremier wakaZulu Natal. Ngithathe lesinqumo emva kokuhlangana nabanye babelaphi bendabuko kanye nabaholi bendabuko. Sizohamba ndawonye siye emaphoyiseni nondunankulu siyohoxisa amacala ezivulalane wona osukwini lakusasa. Sizoya eDurban Central Police Station ngo-12 emini isikhathi. Abantu bajabule kakhulu ngesenzo sekangizwe mkhulu. Bafethu mina ngizofisa ukwazi okuphala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngithathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.